Oh, ngibingelele ekuseni. Yazi kumele wazi ukuthi impilo yakho idingani. Impilo yakho nje yini eyidingayo. Uyawuzwe nje na uma umuntu uthi yazi impilo yami iyadinga manje ngathi ngaze kube nento engiyilandayo. Ngathi ngaba khona nje lento engiyilandayo ke manje. Wona ke manje ngathi ngaba khona into engiyilandayo ke manje. Kungeke ukuthi ulanda isithwalo uyabo. Kodwa uzizwe wena ubuke indlela impilo yakho estakha ngayo. Uthola ukuthi kunemsebenzi oyiphushayo. Uphusha amathenda, awaphusheki. Hayi abanye abafana baqhamuka nje nezinye ingane zakwezinye indawo. Abafana bakweminye imizi, ingane zakweminye imizi ziphusha amathenda ephusheke. Wasathi uyaphusha wena ezikwale. Wena kodwa ozazi ukuthi ustakhe kuphi. Uthi usuyaqala uyanyakaza ngelinye ilanga ufuna ukulungisa izinto zakho akusekho lutho awusenamali. Umuze ezinyangeni nje ezinjengathi ezikubuza ukuthi ubhizi ngani yini ke leyo ubhizi ngayo ufuna ukuthi sikuphakamisele yona. Noma okanye sikuphakamisele zona lezo zinto. Hayi uvela ube nenkinga ebese uyasho ukuthi ukuba umkhulu kade ngamazi, ukuba ugogo kade ngamazi. Ngisaphusha ngempela kodwa ngibona ukuthi ngiphusha nje kuyala kuyanqaba. Bona kodwa impilo ngithi ngathi ngayilanda into nje. Ngilande noma ibhodlela, noma uphondo, noma ukhamba. Yabo? Noma isigubhu, noma inyoka. Yabo? Noma into nje yasemanzini. Izinto zami engibhizi ngazo nami zithi ukuhlahlamba. Ubona ukuthi athi ngalanda into ke manje. Ubona sekufuneka into ke manje. Noma incweba. Impilo yakho yaziyo ibonayo ukuthi isitakhe kuphi. Ifaleke kuphi. Uyabo? Ama-challenges abhekene nawo uyawuphusha umashonisa lutho abantu ukukhokhela imali. Uyayiphusha i-tuckshop izinto ziyabona. Uyabo? Uyayiphusha i-tavern akuhlangani kahle. Uyaphusha esigodlweni akuhlangani. Sengathi manje ungalanda lento le. Kube lento ekuphushayo ukuthi hayi angilande lento le. Hayi akube khona into engiyilandayo manje. Hayi akube nomnyakazo engiwenzayo. Uyawuphusha u-Uber Eats uyanqaba. Uyanqaba. Hayi. Siyaphila mkhulu. Impilo iyona eyisholoyo, iyona impilo eyisholoyo oyikhulumelayo. Uthi uyabona ke manje ingathi ngake ngiqale nje mhlambe ngilande into nje. Ulanda into yokuphalaza nje, ulanda into yokugquma. Uyabo? Ulanda into yokugeza. Uhambe uyocwila emanzini, uhambe empophomeni uyolanda amandla. Vele wazi ukuthi hayi mkhulu ngifuna nje into onganginika yona ngiphusha 1 2 3. Yabo? Ngizama lana. Yabo? Ilande lento. Abantu basukuma imali bengasenayo. Esomunye sesukuma esewadliwa zinyanga. Bese kuthiwa mkhulu awusize inyanga ingikhokhela imali yami angikwazi mina vele ukukusiza lapho. Wawuthunywe yimina. Wawuthunywe yimina lapho. Kusileke bogogo lomkhulu asifuke siyibambe. Asifuke siyithathe. Asifuke siyithathe manje.
Kodwa kade-ke phela mina ngiwumemezela lowo mkhosi, kade ngangiwuhlaba lowo mkhosi ukuthi abantu abafuke bey'thathe, abantu akumele izinto ababhizi ngazo bephume kule zinto zey'mali ey'sheshayo, odoti bey'mali ey'sheshayo. Belanda izinto bebethi hhayi kwakuthiwa imali izongena endlini, ulanda udoti. Kunabantu abakhomba into namhlanje ethi ngaqala la, ngeza la, ngeza la, ngeza la, ngeza la, nalapha eqale khona uthotho usaphusha. Kodwa nakho okunye okukhulu akuphushayo, kodwa nakho lokho okuncane kusayifaka imali, kusawufaka u-2000 lokho kufaka ekuqaleni, ebeka-ke isente phezu kwesente-ke ekwazi futhi ukuphusha okunye futhi. Yabo. Hawu, thina simi nje simi ngeqiniso. Bayasizonda, bayasinyanya sinendaba. Awufuna ukuncengwa uyoncenga unyongo. Wena nje uthi ufuna ukuncengwa wena uyoncenga unyongo, impilo le. Asincengi muntu thina. Ngekho nje umuntu esimncengayo.